Athi ayini. He's a wonderful counselor. He's a good God. He loves us all. Ufuna mzwana siphila i-intimacy. Sisi masikhali inyembezi. Athi khulekani nahlukumezeka. You deserve this. This is your crown. This is your crown. Phela manje bukhona insindiso. Insindiso yangempela iyona ihlekwa manje. Ihlekwa ngisho ko-TikTok akuze niyanazi ukuthi sobantu babuka. Senganama-Wi-Fi nedatha MC. Khona abantu asebela abalandeli abaningi abadumile bebebiza abafundisi abomdlalo kudlalwa ngokufundisa. Two pastor bayadlala usenabalandeli udla imali ngento yafelo. He's making a lot of money. Yena wenza ijoke lento khona umfundisi wokudlala. And uma ebiza umhlangano kuyagcwala, ngagcwala ihholo. Kugcwale kuzolalela ihlaya. Ngoba into kaNkulunkulu into ekudlalwa ngayo. Udlula thini bedlula? Udlula thini? Udlula thini? Everlasting Father. Udlula thini? Hayi uIsaiah chapter number 9 verse number 6. Oh. Musu kudlala abazalwane abazoningana abazalwane banika ukudla give them food. Praise the Lord. Let them eat. Ngokuba sizalela umntwana siphiwe indodana. Ngokuba sizale umntwana kodwa siphiwe indodana. Umbuso uyakuba semahlombe akhe. Kuthiwa umbuso uyakuba semahlombe akhe. Eh? Anizwanga nisho njalo? Anizwanga liphi shona ivesi ivesi. Sibe isingisi. 9 verse 6. The government will be upon his shoulder. Eh? Uyabona thina esikholwayo asiphethwe nje uRamaphosa. Kodwa sino government. So government ifana wami ongavotelwanga. Ha! Ongaze akhishwe ngeke bahlangane bayephalaphala. Hambise phalaphala lokuhlangana khona bese kuyothuka ngeke lwakhishwa akakhipheki. Lapho bayakwazi ukube bamkhipha uZuma. Nawe Ramaphosa bazomkhipha. Amen. Kodwa lo wethu akakhipheki eruthi. Ungene ungenile. Ugovernment engakhishwa umuntu. Ama-benefits akhona i-eternity ungunaphakade. Siyohlala naye ungunaphakade. Billions and trillions and trillions of years. Singagugi, singafi. Our government. Bukumakhelwane sema senepha, mbukuma sema sino government. Tshela unepha seyinepha sino government. Onke ingakho iBhayibheli thina esikholayo we are the ambassadors. An ambassador is someone that does not belong into the place. Ohleli for temporary, ohleli isikhathi esincane kodwa unxusa.